Laba nanthini nayinkoso masitandi sifinile emshadweni ngisakhuluma nje sabantizeni amathawula bahla makoni nayinkosi sifinile lapho masekunkwabo ziyakhala ke manje Uyabuza umthetho ntombazana ukuthi uyamthanda na? Uyabuza umthetho ntombazana ukuthi uyamthanda na?
mkhwenyana indaba ibheke ngakuwe uthi umthetho uyamthanda na nengasho ukuthi kubuza mina mkhwenyana uthi umthetho uyamthanda na Iya wangu mbaya
with another video. This is Chef Soul TV News and you are welcome. Guys, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. So ofethu ngithake ngikhulume la ngodaba oluthinta kakhulukazi ke umshado ke kaThibela udwendwe lakhe lapha njengoba simbonile kade bekhona emakhaya ziningi ihambeli ke ekade sivakashele ke lo mcimbi ke abanye ke ekade singacabanga ukuthi ngempela singababona ke bethamele kanye nabo kulo mcimbi. Ugcine ke sikubone ukuthi ke lapha sibone noMancingwane umunye ke uyihambeli bezikhona lapha ke nabanye nje ngibabonile lapha ke ebengakholwa ngempela ukuthi ke ngingababona. So into ke igcine yenzeka bafethu ungizwe lapha ke ugcine phake ukhuzane ke benomfowabo lapha ke amathawula angazi ukuthi kusho ukuthini lokho. So if mhlambe ke umuntu ke onalo lolwazi ke ungangilontuzela ungakhomenta la ngezansi ke usazisa ukuthi ke bekusho ukuthini lokho. And futhi ke siphinde sambona lapha esegiya khona ke kungathi ukhomba ke ukhuzane lapha yana ke uma ethi ke angazi inja kanjani yabo. So bathi ke abantu abaningi bekhomba ukhuzane lapha ke ama comments nje engizokufundela wona ke kule video ke because nami ngiyithole lapha yana ke ku TikTok. Kunama comments nyana nje ambalwa engingakufundela wona, then nge make a judgment mhlambe nawe kuyona ke ivideo then usitshele ukuthi wena ucabanga ini ke mayelana ke nokubona ke ungizwe mayigiya enze ngale yandlela leya. Bathi ke ubethi ke ukhuzane oyinja mayegiya ebeke esho leliya hubulela akade elisho. Sibuye sikhulume ngalento ke bafethu ethinta kakhulukazi ke ukhuzane ke ekuthenini ke ahamba yothamela ke umcimbi ke akade kuona eDubai and then futhi ke bese yakwazi ukubuya masinyane ke ezokweseka umfowabo. Abantu abaningi ke bebengenayo ishow, bebengayitsheli futhi ukuthi uzokwazi ukuphumelela ngoba phela vele wayekunotisile noma ke wayeshilo kahle kahle ukuthi ke umuntu ke ozohamba aye eDubai for ishow ethile and then ke bese yabuya akazi noma uyobe ekhona yini emcimbini ke kamfowabo. Kodwa ke ukwazile baningi kade bemgxeka ngaleso senzo sokuthi hawu uhamba kanjani nje ushiye kunomcimbi ekhaya umfowenu uzosoka ubani njalo njalo. But then ke lokho mina ngikubone kuyinto right ngoba phela ekugcineni kwakho konke ke umsebenzi yabo kuyenze ukuthi uthole ukuthi abanye abantu ngempela omunye umuntu usebenza ngisho nangokhisimusi, omunye umuntu asebenze kumsebenzi ekhaya, omunye umuntu ke njoba kade kwenzeka naye akukhona ukuthi ke ingoba nake iphethe mhlambe ke sekumele ke enze nganoma ingayiphi indlela. Ama managers akhe nawo kumele abenefit kuloko. I think the reason why egcine kwazi ukuthi avela ahambe nje even though bekunomcimbi it's because udinga imali yadingeka, kodwa at the same time futhi ke nama managers akhe kumele alalele ama orders abo ukuze nabo phela bezobenefita ngendlela nokubeka ke umaskandi ke kuyibalazwe ngoba phela ke if ever ubengayi ubeyoyanini yabo. Okay, going forward bafethu ke njengoba kade ngithembisile ukuthi ke ngizoke ngifundela ama comments akuyona le video and then ke nawe uzenzele judgment yakho ukuthi ngempela mawubuka lapha ya ngabe ulo ungizwe ubekhomba ukhuzane yini na. Right, ngizokufundela nje i-comment yokuqala la ilentozana le video siyithole lapha ku TikTok ke kwenye yama accounts ke uMr Mapiano lo. And then kwi-comment section sinobani laphana sinoJobe laphana ke uthi ke uJobe into engiyithande ngokhuzane ke umbonile wamziba ayi ngoba ke emsaba kodwa uhloniphe into kaThibela nomuzi wakubo. Uthi ke omunye laphana ke uNonjabulo ukuthi yazi yayinhle inja ebuya eDubai futhi ke enemali ke ukwedlula umuntu. Khuzane ke usabili lana ke ungizwe ubemfuna. Kusho ke omunye lapha ukuthi ukhuzane kahle kahle ube yigwala ungizwe ubemfuna ngesibhaqo. Basho kanjalo abanye abantu asazi ke thina ke bafuthu. Kodwa ke you can make a judgment nawe ke ukuthi ke ulokuyivakashela leya video ke uyibukisise kahle ukuthi ngempela ke ungizwe ubehloseni ke ngokwenza lento noma ngokusho lento ke akade eyisho lapha ya. Uthi omunye mina ngizobona ke mina ngizobona umdlalo omuhle. Okay, Ningizimu Afrika ke asikhulume ke iqiniso ke ungizwe uhlaza
ngoba ubukhuzana ubekwazi ke ukuthi phindisele noma ke enze into ke ezokhomba ukuthi ke akasamhlonipha ukhuzane. I mean ungizwe bese kuzoba yinto ke enjengokuthi ke wona umcimbi lapha yana ke kaThibela bese abantu bayamblame for lokho. Omunye ke usho kanjalo uthi ke cha akamsabi ke lo mcimbi okwamfowabo futhi ke kukubo, that's why ke engarespondi engenzi lutho. Bathi kahle kahle ubehlonipha igceke not ukuthi ke ubehlonipha noma ubesaba ke ukuphendula ke kuyena ke ungizwe lapha ya. Luthini uvo lwakho kuloko? Ngabe ubesaba ukuphendula noma ubehlonipha ngempela, okanye kwakhona ke le nto ke into angayinakanga angayithathanga nje na serious if ever wena ke ubuka yona le video. Anyway guys, don't forget to subscribe to the channel and also like this video and share the video if you find the video informative. Anyways, ngibonga kakhulu manje ake ngithi kumu danko.